Yeah, ngithi mina kunobhuti ebengithandana naye before ngihlangane nawe. Yes? Yes, manje lo bhuti lo Manje yini umkhumbule yini? Ngimkhumbuli. Kwenzenjani pho? Kunento ayenza engicabanga ukuthi ingagcina nawe sikufake engozini yabo. Wangifaka isiqalekiso noma angazi. Ngiyasola ukuthi lo bhuti No, ngiyasola ukuthi lo bhuti uthwele because abantu esengithandane nabo mina sengidlule kobhuti abawu3 and bonke labo bhuti bayashona. Sanibingelela nonke babukele emakhaya kwi-Black Life TV kwesinye isiqephu esisikipha izimfihlo. Namhlanje nihleli noLung Star sivashela udadewethu othikena kunemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona. Sawubona njani? Njani? Ngiyaphila. Cebingelela babukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibona babukeli ngiqhamuka eCaversham Glen ePine Town. ePine Town. Yeah. Pine Town ibekwa yini kulesi sihlalo sobukhosi? Ngiyasha, ngiyabhena. People are burning. I am burning. You burning? Yeah. I am burning. So, I have a boyfriend, right? Yeah. And the boyfriend yami le khona manje, the current one is the 4th one enginayo. Okay. The first boyfriend that I had, wangifaka enye into engayazi yokuthi nje whichever boyfriend engihlangana nayo iyashona, and ngicabanga ukuthi uyisiqalekiso sekumkhokha okumina. And Nkosi yami, Ima wait, asiqaleni la whichever boyfriend ohlangana nayo iyashona. Wazi ngani ukuthi ke na isiqalekiso osithatha kuyena? Like what happened? well, okokuqala wathi when he first suspected ukuthi ngiyacheata, wathi akukho ndoda engiyoyithola esaphila. Ngisho wathiwa ngiyayithola. Kuyocaca. Okay, ngithola this boyfriend already sibe mhlambe my 3rd month hayi umuntu wadutshula. How? Okay. Wadutshula. Ngathuka. And then the night or the day afika ngayo wavele nje why excited lo wami. Wathi hey ngasho you know, throwing those sarcastic words yabo nje. Ngiyabona no konke enzakalayo la, there's something wrong. Angithuli kanti mina with Manje yena utshelo uba ukuthi ushonile umuntu wakho. Angas, I don't know, that's what I didn't understand because we're looking both right. I'm assuming it's friends. Ngenze ukuthi uyena wamdubula. I don't think so. You don't think so? No, I don't. Okay. Ngaqhubeka. And then angibuzi nge-right. Kanti ngizohamba ngiyogeza ngishiya ifoni yami yabo iphethini vela nginayo. So ngiyadelete ama message sometimes. Oh, so low period low you were still cheating. You were still with him. Cheating, yes, I'm still. You were with him and you were cheating. Girl, yes. Okay. Yeah. Yo, and then abona message, ngijwayele ukwadelete ama message, but ama message alo wami lo dutshuliwe. Akawabona ama message, uyawabona akhona nje wonke angwadelete. He reads the messages. And then uyangimemeza from the shower. Ngithi mina ayibongeza ngicela ngilinde bandla. Okay, ngiqeda ukugeza ngibuye. Gama lokuqala uyangifebela. Ngithi mina uqonda ukuthi mase ngiyafebela. Ngithinta ifoni yakho and ngakutshela ngathi mina akekho umuntu ozolukhuja ungifebela. Uthi indoda yakhe ayitholakala bathi iphi. Qale ngisho. Oh, also from the messages. Bathi iphi ngoba ke ngiyabonza ukuyifonela. Angazi ngizothini ngoba angikwazi nokuphika because my phone is right in front of me. Like everything is right there. Evidence iphambili. You know. Athi yazini. Ngiyakeka mina ngoba ngikhathele wena. Ngiyaphuma kwena. Hayi okay cool. Ngiyake ngiphume ke angigabe. In a nutshell, ngithola another guy. But before I do that, ngiprofethola umuntu njengamazi texting ngitshela ukuthi no bra. Things are bad. You need to watch your back. Kwenzakalani, there's something wrong about you. Mina ngikholela kulezi zinto zezulu sometimes, but melokhu lo muntu nje all of a sudden ngizongitshela into kanje like umuntu ongamazi, it's also strange. And then I meet this guy, we start off as friends, and he knows my first guy lo uthwele angazi nomba Uzothi uthwele phela nami namandla. He knows. And then mengijola nalona sigcine sesiba ama couples with my friend. Mngana lo mfana sijole
ekujoleni ngicela ukutshitha siqedanga ngisho 3 weeks because wavele nje wathi akekho right esifubeni khonto wrong. Ngithi mina ngeke phela abantu engihlangana nabo bonke bashona, what the heck is going on? Owesibili lo. Lowesibili. Ay kucaca ukuthi ngempela gcine seshona. Hayi wesithathu ke. Okay ngithi kuma ke kusunyaka odwa ngithi nje you know what, relationships I'm done. And this one goes around asking abantu ukuthi how's my love life, how's things, yabo yonke lento leyo. Hayi thu umfelokazi left right and center. Hayibo. Ngithunga isinto kodwa sengizowenza njani Jesu. Ngidecide ukuthi okay ngiyolwandle mhlawumbe ngiyogeza inkinga zami yabo. Ngizama ukolwandle ngiphoste lawo ma coins lawo because bathi abantu so far when you yabo. Ngivele ngihlangana ngithi ngiqeda ukuphuma ngihlangana nehanki awe manga muhlumbu utebhishwe maji. Yes girl. Yeah. Avele nje azusibhudo abantu intombazana ngekade ngikulandela ngiyakudinga empilweni yami. Okay. I'm like what the hell, what am I going to do now? Nangu umuntu engilinga. Lapho la sengihlalele phela unyaka vele and you know I can't be alone. Uba lonely sometimes kwenza ube better. So I just decided, you know what? Fuck that shit. Ngoba sengiphuma la mhlambe ngezi yenzeke. And then we dated no guy. He takes me out. He took me out. Okay, siqala sazwana. And then sajola like. Masijola ngihlalela ovalweni lokuthi what the heck? Okay. Something's going to happen. Angazi yini kodwa nje khonto engekho right kumina. Sijole kamnandi nje, in fact everything was beautiful, everything was fine up until we went to KwaMashu. Okay. So dance. Miss dance KwaMashu. Ayibo. Lord. And this car wash. Mhlambe so go 3 a.m. Ayibo gunshots are all over the place. Loyana angazi noma it wasn't meant for him, it was meant for someone else. Kodwa agcine sekudubleka yena. And then he dies. I'm like, what the heck? Yabo ikhanda lami laqala ngishiya, angisasi kufanga ngenze njani manje. Yabo. Ngasi nginambi, you know when sekufa abantu abaningi and you like And it was like we were expecting it. yeah, angsa feel I just have no, and I'm even afraid of telling people they'd be like it's you. Mhlawumbe wena, you know. Ngibe nambu. Okay, angcwatshweke and then ngithi okay I'll wait again for another year. Mhlawumbe ngizojola nomlungu this time because seriously mhlawumbe Yeah, inkinga mhlawumbe kodwa. inkinga kodwa. Kodwa futhi angithole into engifuna ukugqonqa. Into kodwa ke. Yeah. And then I found this fourth one. Ukhona manje and fuck I don't know what. Excuse my F word but yeah. Angazi ngenze njani. Sino 3 months stroll. And ngiyasaba. I'm scared of losing him because obviously I am going to lose him since I don't know what to do. So manje lo wesifona ka angitshele ngaye. Khona mhlawumbe ama signs or ama red flags. I mean ubalo 3 months or 2 weeks every time and then bashona. Yena sekuphela 3 months akho lutho. Yeah, phela 3 months akho lutho nje. And into enginotisayo like yabo umuntu mayithemba nje uyazazi ukuthi and uyakholwa kulezi zinto zezulu kakhulu and uyangithanda. Manje angazi I don't know. So manje ke so I guess uzoconfess ukuthi unesiqalekiso phe kwakho. I have to because angifuni ugcine ngibe umuntu kuze kuthiwe mina umbulali. But ke yena ke ngoba ade ngibuza ukuthi awekho yena ama azikho izinto esezenzeka mhlawumbe zakuthusa uzubona ukuthi ke na izalana uzokhuluma ngakho noma awufuni kuze kwenzeke. Angifuni kuze kwenzeke yena he tells me about his dreams. Uyaphupha ebusuku. Uphuphani. Uphupha inyoka, mapini lento ekhafula amathi, cobra, spitting cobras. Nje ezingehlephula amakhanda. Uyanqoba wonke amaphupha akhe. So I don't know. So kwela moya uyanqoba. Uthe uyazazi into zesintu. Uyazazi into zesintu. So do you think ukuthi he's capable ukuthi akusize? Hey, kungcono ukuzama kunokuhluleka bro. What if ebaleke shaya ikhona? Ay sekuyobonakala ngosingiyophephela kokugqonqa straight up.
But-ke awukaze-ke mhlampe approach-ke lo ex lo wakubeka lethi siqalekiso umtshela ukuthi hayibo phela susa lento phezu kwami. Ngoba phela clearly wayifaka, shuthi wayengaqamba amanga. Sometimes siyazisho izinto angithi masidiniwe. But wena there's proof record, kune-pattern. Elokhu ikukhombisa ukuthi lalela lento engangisho iqiniso. With the ego anayo, I doubt. Because uphika into lapha phambi kwakhe athi bo. I doubt ukuthi umuntu angavela athi no, I don't think. Paul ex, does he want you back mhlambe? Mhlambe angiphanisha or he wants me back or angazi. Like yini nisa khona in contact naye? Ngamblock kuzo zonke lokho and apart from Facebook vela vula enye account. Inbox. Like I don't know. And then your partner, is he aware ukuthi ke na kuno ex yakhe e-stalk or ikusendela ama message? He doesn't know. He doesn't know. He doesn't know, and ngamtshela futhi antisocial, so I'm not that. So are you ready to tell him ukuthi azofake lesi siqalekiso because you were cheating? Oh my God. Oh God. That part, honestly speaking, I don't know. So phela mawudinga usiza kufanele umuntu umtshele uphisi, kufanele umtshele the whole story so that he's able to help you. I think I will because Nami. You're still young. Yeah. I think I will because Nami, you know, I have this ngumuntu Zulu Nami, so ngiyabonisa izinto. I think wabona mhlambe kwakufanele kube mina engiba, but kukuthi yena wayengithanda kakhulu. I think because mina bengasafoni umuntu osebenzisa izinto ezi-wrong ngiyamsense and kwavela kwaphela lokho. I cheated for a reason ukuthi no angisamuzwa and yabo uyanginukela uyanuka nje is filthy yabo. So ngizosho bese that's the reason why I can't, you know, umuntu esifazana ka-cheat nje just for no reason. For fun, yeah. For fun, yabo. So I might as well just be honest. Be honest, yabo. Yeah. After all, uzoconfess again ukuthi kwayena impilo yakhe isengcupheni. Yeah, ne. Hayi, babukele emakhaya asimthinte ubhuti simazise ngalolu daba. Yebo. Sabona bhuti njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar waka Black Life TV kuhlelo luthi sikhiphe izimfihlo. Singawazi ukukhuluma? Sikhiphe imfihlo? Yebo. Manje imfihlo ikhishwa kuphi nami? Uzoyizwa phela shuthe yakho lemfihlo. Manje wazi imfihlo zami wena? Cha, umuntu ofuna ukutshela wena imfihlo. Uba loyo. Isithanda sakho engihleli naso la e-studio. Hayi, kwahluka ke lokho. Ngicela umlalela. Mntakwethu. Ngibona. Mama. Njani? Ngiyaphila sithando njani? Ngiyaphila sona sami kodwa nje kunento kumele Mama ngisaphile manje ngafonelwa abantu sangitshena ngezifihlo kwenzakalani? Hey babe. Kunzima kwangempela. Kunzima kuphi sekwenze njani manje? Sona sami shuthi before ngithandane nawe yezwa. Khona ubhuti engangithandana naye. And lo bhuti bengithandana naye ngiyacabanga ukuthi hayi ukuthi ngiyacabanga ukuthi iqiniso ukuthi wangifaka isiqalekiso. Okay, uyangizwa manje? Ngiyakuzwa. Yeah, ngithi mina kunobhuti bengithandana naye before ngihlangane nawe. Yes? Yes, manje lo bhuti lo yini umkhumbule? ngimkhumbule. Kunento ayenza engicabanga ukuthi ingagcina nawe sikufake engozini yabo. Wangifaka isiqalekiso noma angazi. Ngiyasola ukuthi lo bhuti no, ngiyasola ukuthi lo bhuti uthwele because abantu esengithandane nabo mina sengidlule kobhuti abawu3 and bonke labo bhuti bayashona. And yes. Abathandane nabo bonke bashonile? Yes, bayashona. Ukwazi lokho ukuthi bonke abathandana nabo bayashona? Angikuzwa. Ukwazi lokho ukuthi abantu bonke othandana nabo bayashona?
okokuqala kulokuqala washona bengazi. Kokwesibili indlela ayenza ngayo nakuloko oqala indlela enza ngayo lo kwasolisa ukuthi khona into ayenzayo wrong mhlawumbe uthwele ngabo or wafaka ukuthi nje if ever I cheat, because what happened was ngase ngisola ukuthi khona into wrong ayenzayo because nami ngiyabonisa ukuthi uyazi. Wesithathu yena Lo wesibili yes naye futhi washona wena wesine. Angitshela uma ngabe kuukuthi wawuthandana nawo njoba sake sathi ukuhlala phansi mina nawe saxoxa ngemuva lakho ngoba ngasho ukuthi ngifuna ukunderstand nawe wakufihlelana ekuqaleni ukuthi khona into esolayo ngaphela ukutshena manje lo wangasho ngani sakhuluma ukuthi kukhona into enjenganale ehlangene nokufa-ke futhi ungani uzongitshena manje ukuthi bonke abantu ohlangane nabo bashonile and ukukusola lokhu kungangitsheni ngani ngesikhathi ngingakathandani nawe ukuthi unenkinga wena. Ngiyaxolisa bengazi bengisaba. Ukufa nawe ngokwakho. Ngiyafisa kube ngabe khona into bengikwazi ukuyenza kodwa ngiyabona ukuthi nawe ngizogcina ngikluza ngcono ngisale sengikhuluma because nami angazi bengazenzi and uyena nje nokuganga kwakhe and ngiyabona ukuthi sekuzoba yabo. Manje ngitshene uthole kanjani ukuthi umuntu othandane naye ethwele ukuthi kufa abantu uma kufa abantu uhlangana kanjani nawe lokho ngaphela wena kwakufanele wena ukuthi inkinga yakhe engekho kuye ngoba uya kathwele wena ungene ngaphi-ke lapho. Mengihamba ngiyohlola ngiyotshelwa abantu khona nje umuntu wangitshela etekisini wangisukela out of the blue wangitshela ukuthi no kuno 1 or 2 or 3. Mina ngihamba nje ngisemthupheni yokufa ingenxa yakho ngaphela nami hayi angisho ukuthi sengifile kodwa nami izinto ezenzeka kumina masusungitshela lesi story sengiyahlanganisa manje ukuthi shuthi umuntu onenkinga la uwe. Musibeka kanjalo ibhlungu kodwa ke ikona uthule nolwazi olukhulu mhlawumbe kukhulu osakuthule nje ongakakhulumi nami engingakwazi mina. Cha ikona kona lokho kuphela because naye lo oqala ungangisola manaka umeke wemama ungangisola mangathi mina uthandane nami ngoba unenhloso yokungibulala ubuzozuzana kube ngoba usuzazi ukuthi uyafelwa wena. Ay bengeke ngizuze lutho futhi bengeke ngibe nalokho because vele ngiyazi ukuthi hayi ngoba ukubulala inhloso yami ingoba nje ngifuna uthando ngifuna ukuthandwa and ngifuna lento iphupho. Kancane umqondo wami uyabuya ngawe wena kancane ke manje konke sengicabanga yazi zolo lokho ayinana zolo lokho kulezi inyanga nje ezesifuni mangaqamba manje zingaki igameko zingehlele empilweni nami zenzeke engihlazi ngutshena ukuthi mina whatever yenzayo noma oyifiki nami mina nginenhlanhla yamaphupho ngumuntu okwazi ukubonisa emaphushini bengingakutsheni ngoba benginalento yokuthi amaphupho ami akhuluma nami kodwa manje yabona ukuthi kunephupho lami eselihlanganayo ngawe ngeke ngaphupha ngasitshena ngivuke nephupho elingiphatha kabi ngiphupha sephansi kwesihlahla lo muntu kodwa wasisho ubuso lo muntu akade ngihleli naye uma efihla ubuso kwase kuba khona okhuluma emva kwami uthi qaphela ndodana uma ngiqalazo semva kwami kuba lokhuluma emva kwami uma sengibuyisa amehlo akasekho lo muntu adeniseni naye sekungowesilisa ngithi ngiyamthinta lo muntu wesilisa ngiyamthinta lo muntu wesilisa usethule tuse abantu nakutshela futhi ukuthi liphupha lingiphathi kahle ngoba mina iphupho engiliphuphile lenzeke angiyiphuphi into engekho manje lento sikhuluma nalento eyenzeka nje empilweni yami ngiyayibona ukuthi futhi kahle kukhulu bekusazokwenzeka ngoba ukuthule nento wena ezimfihlo engangokuthi ngingathatha impilo yami yonke isinqumo sokuza uthi usuyangitshena ke mina usibone kanjani ukuthi uzongitshena wena ukuthi hayi manje sengiyamtshena ukuthi hayi lokhu ngani uzoba nenkinga ngoba mina ngathandana nomuntu akade nenkinga ubone nini lokho ungangitsheni ngani sonke lesikhathi ingaphe kwamandla ami ngoba ngibone ukuthi kubo bonke ingaphe kwamandla ami futhi mina kakhulu ke ngoba uyazi ukuthi umuntu othandane nawe uyazi usho ukuthi mina ngisendleleni yokufa njengamanje cha angithandi ukusho kanjalo uzilunge nami impilo yami ibe right angiphumi kuwe ngiphele kuseni ngophela ukufa wena kodwa ukufa wena
uyayibona ukuthi ubhubha wena mhlambe ngoba ingakho mhlambe ngithatha isikhathi nokuthi ngikwazise yonke lento because nami ngaphekwa amandla ami ibukhuni inzima and ngazi ukuthi ngenze njani. ingaphewa amandla athi impela inzima nini kuleli viki eledlula ngikhuluma ngento yakudala kuleli viki eledlula niyavuka ekuseni ngivuka ngithi hayi ake ngizelule njike la elonganeni-ke ngumuntu ojwayele ukugijima uhlezi ungikhuza ukuthi musa uhlezi uvuka ekuseni uyogijima uzokweqa imvulela kanti angizukweqa namvulelo ngithi ngiyaphuma egedini nganqofwa inyoka khofo hawu le nyoka esingiluma ekuseni kangaka inyoka ifuna negedini kumakhaza ukuthi inyoka ikaze ishibulale kumakhaza ngithe ngithi ngiyazama ukuyilandelela abaleka ngile emgodini kwangihlupha lokho ngahamba ngayo esibhedlela uma ngilala lolu suku olulandelayo labuya iphupho lathi khumbula usengcupheni oshuthi yonke lento lebiye lokhu yenzeka na last time yabona-ke manje usunginika ithuluke manje na last time ngingene engozini yemoto awuzange uzuze ukhombise ukuthi ukhathazekile kodwa kunalokho waba umuntu angazi wethuka mina-ke uma wethuka ngifuna ukuthi wawusaba ukuthi ungalahlekelwa yimina kanti wena uthuka nolwazi lokuthi yinto vele ehleli yenzeka kuwe le Angisaxhumani vele nalomuntu. Why would I be excited? Why would I be excited about someone's death uma ngingenze ngigeni lutho? It doesn't make sense. Wena indlela osuyibeka ngayo, it's like mina khona into engayenze wrong. ukuthi mina into engiyenza ngoba ngiyifuna inkinga ngumuntu ngasitshela ngami ukuthi mina ngiyiphile impilo yami iphethwe abantu abangasekho iphethwe nawuqubulwayo so ngoba sekukaningi ngiyathena namanje okunye sengikuthi ngiyakwazi sekukaningi bengi-advise emaphushini hayi ukuthi bengingabalaleli kodwa benginomqondo wokuthi safuna bengivezela ukuthi kungani bengitshenile kanje maphushi sengiyabona ukuthi okay into inkinga la kahle kahle wena so ukuze mina ngiyiphephise impilo yami ibe-right angiphume kuwe ngoba vele into esengibonisiwe lena nasemaphusheni okulandela lapha phela mina ngizofa Mina bengitshela ukuthi ukuza mhlawumbe ukukwazisa kuzogcine mhlawumbe sigcina because kubo bonke laba wena usasa mina bengitshela ukuthi mhlawumbe kungaba khona enye indlela ukuthi singasizakala ngayo mhlawumbe ungisize sikwazi ukuyinqoba lento because nomunye olandelayo kuzokwenzeka the same thing. Angiyicelanga lento angiyicelelanga nami bengazi and ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. So ukulahlekelwa wena futhi bengitshela mhlambe ukubhoboza lento because iyasinda into ongavela uvela uyikhulume. Uyabo? So nawe mawusosho kanjena angazi. I don't know. Bathi uselivalile nje. Ulivalile. Sure. Yani. Sure. Asizoba nzima yazi atori mhlambe uzoba ne-understanding. I really thought uzoba ne-understanding kodwa asithembe ukuthi usadiniwe kwesikhashana. Yeah, mhlambe usazobuye Noma effect uthi ucabanga ukuthi ujabuliswa ukufa kwakhe. Like that was so unexpected. Yeah, man. But how are you feeling now? Ukuthi at least usuyisho. Yabo ngazi khona umthwalo osukile. I think mhlambe ikhambi kulento ukuthi to speak about it. Mhlambe gcina ngasenzeki. I don't know. Yeah. Mhlambe phela ngoba into ezulu kufanele isetshenziswe isiZulu futhi I think. I would think. Ngoba esho ukuthi kena ulokho ephupha kunezinto ezenzakalayo. Maybe ngempela he'll be able to assist you ukuthi uthole usizo. Hopefully. Sir. It's okay. Kodwa ngcono ngoba out there. Yeah. Hayi yazi yanzima ke le kodwa sithemba ukuthi ukena uzothola usizo aludingayo udadewethu nabanye bezulu abakhona lapha isiqalekiso sokuthi nje ngakwazi ukwakha ikhaya into ebhlungu kakhulu nje leyo. So Black Life TV siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi namhlanje kwesinye isiqephu sithi sikhipha imfihlo. Mawukuthi nawe unemfihlo yakho ke please feel free to drop us a message uze nawe uzoshare sakhe story. Please don't forget to share, like and subscribe. NguLungstar ngithanda kakhulu. The Black Life TV.